Nginibingelele bafethu nginamukele kuyona ke i-channel uma umusha ngiyocela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde futhi like yona le video bafethu la ngithi ke ake ngithi qaphu ngalolu daba lwabomndeni abawu7 abangenelwe nje ngabantu ke basebe abadubula khona lapha endaweni ekuthiwa ke yasehlokoza. I think le ndawo ila ko South Coast ke uma ngingaphosisi kodwa ke lesi sithombe sokuqala enisibonayo lapha isithombe lesi sikamzukulu nogogo wakhe akade ke bekhona endlini ngenkathi ke kudutshula nabo abashonele khona lapho lana ke kuthiwa kusolwa ke kodwa ukuziphindiselela ke kubulawa lapha ke noma ke eceleni lokubulawa kwabakhongi ke kuthiwa ke kudutshulwa ke kubulawa abayisikhombisa nje bomndeni ke womunye ke wabasolwa ke echibini ke ehlokozi ngolwesithathu kuthiwa ke siyakhumbula ukuthi ke kunodaba esake salibika la ukuthi ke kwakunabakhongi noma ke abantu ke beyokhongela umuntu othile kodwa ke kwase kube ukuthi ke ngaphandle lapho ke mase ke before bengene nje abakhongi kwaba nabantu ke ababadubulayo baphuca ngisho kwayona ke imali leyo kuthiwa ke kodwa lo mndeni osudujuliwe ke manje lapha ke uhlaselwe sekuhwalele ngesikhathi ke ubuka ke i-television ngamanye amazwi kuthiwa kugasele abantu ke bavulela nje ngendlavu kwabe behleli khona lapha ke egumbini ke lokuphumula ke e-dining room. So phakathi ke kwabashonile lapha ke kuthiwa khona ke umama wekhaya ubahlakaniphile Khambule oneminyaka u64 indodakazi yakhe uphilile Khambule eneminyaka ke engu39 umalokazana oneminyaka u34 bese kuzothi ke kube nesihlobo ekuthiwa ke uSikhumbuzo Khambule nabazukulu ona9 nomunye ke umzukulu ababili baneminyaka u9 bese kuthiwa yedwa ke uneminyaka emihlanu u5. So lezi ayithombe engiloke ngiziveza lapha ke ingane zakwethu ezinye izithombe zabantu ke abadlulile khona emhlabeni ngekathi ke kwehleka lesi simo kuthiwa ke kodwa uSipho Sethu noZemvelo lapha ke bazalwa umufi uNompilo endodaneni ke yakuwo lo muzi okuvela ke ukuthi ke ngamanye amazwi iboshiwe ukuthi uLisa azalwe nguphilile ngokuthola ke lapha ke kwabezindaba ke ngemithombo lapha ke kuthiwa ngemithombo ke elwazi ukusuka nokuhlala lona lolu daba esiphathele lona kuthiwa ke indodana kabahlakaniphile engumyeni ke kaNompilo isoleka ecaleni lokudutshulwa kwezilamani ke zakwaDlamini ezabulawa ke ngaphandle lapha ke kwasekhweni ngenyanga eyedlule kuthiwa ke zaziyokhongela yena umfowabo lezi zilamani ke siyakhumbula futhi lolu daba ngeke ngaluthi nje kancane la ngaseqaleni kwayo le video uThando noMzwandile Dlamini zahlaselwa ke zasizeka khona lapha yana ke esangweni ngaphandle ke kwesango la khona ekhweni kuthiwa ke kuvela ukuthi ke kuhlaselwe noma ke kuhlaselwa kubo nje ubesanda ke kuboshwa ke lowo ke ekusolwa ukuthi ngamanye amazwi ke uyena owaba imbangela yokuhlaselwa laba ababehamba khongi ababeyokhonga ngaleso sikhathi uyabona kuthiwa ke abasolwa ngokwenzakalisa ke umndeni wakhe kuthiwa ke bebelokhu ke befika emzini wakhe okhona endaweni ukuzombheka ukuthi ke uya dedelwa yini ngebhekile ukuze bamsoconge umsolwa ke oboshiwe uyilungu lomndeni wakhona lapha ke kwaKhambule kuthiwa ke uyamaniswe ke nokubulawa ke kwabakhongi ke ngophenyo lwamaphoyisa ke olwathola ke izinkulumo zakhe ke nabanye abasolwa ngokudubula abakhongi ke ababehamba ke ngamapholo lapha yana ke kuyona indawo kuvela kona ukuthi labo basolwa bepholo ke bashonile emva kokudutshulwa ke esehlweni ke esingahlobene nalesi ePotchefstroom emasontweni nje adlule kuvela ke ukuthi ilungu lomndeni ke wakwaKhambule eliboshiwe lihlanganiswe nabasolwa ngezinkulumo zamaselula. So ilungu ke lalomndeni elingafunanga ke ukwanda kakhulu ngenkulumo ke uma libuzwa ke ngalezi zinsolo ke unkosazana Dudu Khambule likuqinisekisile khona ukuthi ke ngempela umfowabo ke uboshiwe lapha ke ilungu lawo lomndeni futhi ke elingafunanga nakakhulu futhi ukuqhubeka nokuthi ke lokho likhuluma kakhulu liphinde lakudalula noma ladalula ukuthi ke kuhlaselwa kubo nje bekunezinsongo zokusoconga ke umfowabo ebese sizikhona ke isikhashana zona lezi zinsongo. So lapha ke uDudu uphinde waveza ukuthi ke kwenzeka emshophi njena ke unina uma kahlakaniphile ubembizele uNompilo
ubembizile uNompilo ke nezingane ukuthi ke bazoquba ekhaya elikhulu ngaso leso sikhathi ke ngoba ke esaba khona ukuthi ke bazoze balinyazwe noma ke unkosazane loyo uzoze elinyazwa abantu eyedwa lapho ke emzini wabo nalensizwa esolwa ukuthi ke iyona eyasoconga noma eyabulala abakhongi bakhona lapha kwaDlamini. Uthe ke kusajame ingqondo ke uma eqhubeka nokuchaza uthi ke ingqondo isamile uma icabanga nje ngokubehlele ke ubuhlungu ke kakhulu ke abuzwayo buningi futhi ke ubuhlungu ke abuzwayo lapha ke undunankulu wesifundazwe sesabona lapha emavidweni ahlukahlukene ke evakashele khona lapha kulowa muzi ke eyokhalisana nabo umndeni. Siyakhumbula futhi ukuthi ke sesahamba undunankulu ke ubephelezelwa uyena ke uNhlanhla Mkhwanazi ngicathi ucommissioner lapha uNhlanhla Mkhwanazi uyena ke naye obekhona lapha ke ukuyobhunga nje emswaneni kuona ke lo mndeni lo. Uhulumeni ke lapha ke ezingeni lesifundazwe ke sifundeni nje iHerigwala ngaphansi ke kwemeya umnomzane Zama uNculu lapha ke bazosondela ke ngokuhlanganyela emndenini ke ukulekelela ke kulesehlakalo njengoba ke kade bechaza nabo ke emavidweni ahlukahlukene. Imeya ke nayo kamasipala waseHerigwala uNxumalo ke ithe bakhathazekile kakhulu ngalesi sigameko nezinye nje ezenzekile kuyo le ndawo kusuka ngenyanga eyedlule. Kuningi bafethu ke ngoba lolu daba ngempela nami ngithola ukuxwaya nokuthuka uma kuukuthi lweyamene kakhulukazi ke nalabo kakhulukazi ababeyokhonga lapha into ngempela engekho inhle nezele engadala futhi ke into egcina iba udlame kakhulu lwawo nje umphakathi wakhona lapha kuyo yona le yandawo ke. Ukhomishana wawo ke amaphoyisa kwaZulu-Natal lapha ke uNhlanhla Mkhwanazi uveze ukuthi ke angu-25 amagobolondo ezinhlamvu athole ke endaweni yaso isigameko. Uthe ke okubacacelayo ukuthi ke bengamaphoyisa ukuthi lokhu kubulala bekuhleliwe futhi ke abasocongi ke bebefuna ke ukwenza ithulamsindo njengoba ke abafi bedutshulwe emakhanda. Udaba lolu olucayi ngempela. Umndeni ke wakwaKhambule lapha kuthiwa ke uziphilisa ngebhizinisi lawo amatekisi. Lento ke sisingasho ukuthi ke kahle iyeyamene kakhulu nawo amatekisi kodwa futhi ekugcineni kwakho konke ke uma sibheka lapha yana sokhumbula ukuthi ke kuthiwa kunayithenda eyayitholwe uye lo mbhemu lo owalinyazelwa abakhongi yabo. So uma ethola leyo tenda leyo kwabanzima ke ukuthi ke lapha abangayitholanga leyo tenda bamukele ngakho ke bagcina sebelibaza abakhongi bakhe nomfowabo lapho kuthiwa wayekhona. So bona ke laba sebeyiphindiselela kushuthi ke ngamanye amazwi sebeyiphindiselela nje bayiphindisela kabi bayiphindiselela emndenini ke wakhe lo owayethume abakhongi noma ke ephindisela emndenini walabo ke ababulawa ngaleso sikhathi. Bafethu kunzima ngiyocela uma